Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For Tani, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Wait guys, Mthandeni usenza sibe busy. Na yizo lento evunguzayo no Cassper Nyovest. Ay bandla ay. Yazini ezinye izinto ukuthi uzothula uyabo ungasakhulumi. Ngiyayibonga le ngoma yamthandeni noma ubumnandi bayo bangivusela le yanto yokuthi ngikhuluma ngoMaskandi. Silapha manje kule ndawo yesupport. Kunento nje ecishe ifane yabo nebeef eyenzeka ku social media kodwa akusiyi beef yangempela. Siyaphi siya kwi-boxing match nobani Mthandeni no Cassper Nyovest. Wekazi niyabona kuzothiwa Maskandi versus sithe thina umculi umculi uzofika sinika umculo simsupport. Athi nansi iproject sangiphezu kwayo simsupport. Athi nayi direction simsupport. Athi nayi route simsupport. Athi umzila sesingapha. We guys cabangani sisabhiyozela ama-summer 30. Nakho sengishiya ngaphandle. uCassper ke unombono wokuthi ingoma enkulu kuleya record of the year bekuTyler nengoma yakhe. Thina indlela esibuka ngayo uTyler uthe shwi ngesikhathi ethi shwi wathola ihlombe elikhulu kodwa engekho la eSouth Africa. Kuwukuthi ke asemkhohliwe udade and wenza kahle. Kodwa manje la eSouth Africa iParis lobusilibelese nkosiyami mawubona ukuthi ngikhuluma kakhulu hamba uye ku TikTok. Uvele nje ku TikTok lapha yaphezulu kwi search button uthi iParis Mthandeni featuring la noma uthi iParis uyibukele wena ama video kuzovela abasemshadweni besanganiswa iParis emshadweni. Kuvele abenza i-challenge beyidansela, kuvele asebenze enye version becula yona iParis. Manje lana siyibhiyozele eSouth Africa. Nanokuthi ke kuthiwe vote sasabela. uCassper ke uthi cha bengaqondile uku-offenda bhuti and angithandi ukuba nempi nokulwa kodwa kwi-boxing eboxing ukusondela. Umthandeni ukuthi lo ofake ikhindi ezimsindayo angaze azositshela izinto esingazizwa la kaMaskandi ngoba neyami ingoma ibiqualify. Asifuni ke ukuyenza ibe negative le ngoba siyayibona ukuthi guys gijimani siyabalandela. Kodwa yini izinto zenzeke manje guys azo December uthathe wabeka eduzane inkinga unyaka awuvalile asivalile. Izoba nini date? Simngento silinde idate ke manje. Idate ethini? uCassper, uMthandeni, amabhinca kumixiwa konke kanye kiwa lapha ya. Kobe kunjani? Kube kunamathikithi adayiswayo. Ngithe mina uMthandeni na guys into ayenzile siqala. Sizwa ngengoma yakhe le yamahu no Mthandeni mahu iguthi ngathi mina nike lento ekusho kuthiwa yenziwa inyanga angiyazi ngokuyibona kodwa isithombe sayo ngiyayibuka ilento eyenziwa uMthandeni. Yawo umuntu ohlala lapha ekhoneni nibe baningi eduze kwakhe kodwa manje manje baningi uvele kube ngathona umvala imlomo kube ayibo lama moves lawa avuka ngabo amakhulu kanjena ithiwani lento khona nje abasehle ukuthi ubebhimba engoma yakhe. Ngithi mina ngicanye ukuhleka ngoba nirojiwe and ukurojwa kwenu kunibangela amahloni. Ninganake nayizwaphi into ekuthiwa ingoma enkulu egameni lokuba kukhuluke sasibala ukuthi phela ifikile entweni yokuthi song of the year. Leyo title inkulu ayiphiwa noma ubani isetshenzelwa. Why le title ingasayiphelezeli ingoma ifike lapha ya? Ngicela ukuyivala ke le ngoba mina angifuni nithathe ngathi lento inokuxabana or ngi-against i-artist. Ngiyasupporta umculo wabo ukuthi abalandeli basuke bebe nento yokuthi sigadile.
ukuthi yini negative. Kuyimanje we-guys bahleka indaba yokubhimba estage. Lapho sisithena Mthandeni ukhathele because usebenza kakhulu. And ngicela ukunitshela into eningayinakile. Yazi kuzofika isikhathi la ukuthi Mthandeni khona afike estage kujatshulelwa ukuthi ufikile. Ube khona estage. Kuthi lapha ya ku DJ, so DJ dlala ingoma. Mthandeni bejikeleza. So besijikeleza kanye naye la kuyihlwele. Why indlela asebenza ngayo? Kuyokwenza kanjani ukusebenza kwakhe because mayebhukhwa ngapha nangapha uzwe ke mhlambe ngelinye ilanga athi uyaxolisa bevele abantu bethi yayezo into abantu bevele bethi hayi akeze ekhathele sifuna ukubona yena. Ilanto uyayakha uza nayo uyayakha kahle nje step by step. Futhi mawulandele eduze ulandele inkulumo zakhe uyabo fanele umlalele kabili. Ulalele le ukuthi ukhuluma nobani. Mase uphinde uyezwa futhi ukuthi ukhuluma nobani. Silapha ke emva kwakhe. Ngathi siyagijima. Ngathi sibiziwe lapha ya kuzoshaya isibhakela. Cha ngicela ukuniphica ngumuntu otrenda unyaka wonke. Ngisho sekuvuka inkulumo yena esethule kodwa nje atrend. Manje nifisa sithule. Hayi. Manje nithini guys? Naba bayaphendulana ngiyithole ku Facebook ofuna ukuyibona kahle phelele ngoba le exoxwa yimanje inokuphapha phakathi ngiyazi. Nami yenza ukuthi uyinjabulo Nkosi yami ngicela ungixolele. Injabulo ingenza ngibe nje. Ingenza ngize ngishintshe nezwi lami. Injabulo. Ha! Bengimchazelile ukuthi why le artist ngiyijabulele namanje ke ngisami kuleyo nto. Ngizocela engasalenze iqiniso ngikhohlwa amanye ama-artist ngizobuya isikhathi asingivumeli ngithi ngifike endlini ngifike sengikhathele Nkosi yami. Manje makuyi i-weekend ngoba incane nami ngithi ngiyaphumula. Mangithi ngiyaphumula ke isikhathi sesihambile. Mase sihambile isikhathi angisazi ukuthi mase ngenza ivideo isazoba right yini ileyo inkinga yami. So kumele ngizame ngoba cha kuMaskandi ngathi ngibuyile. Ingoma leya ivele yathi sisi musukusaba lokho kwenzeke ekuqaleni awukubuke ngenye indlela nami ngabuka ukuthi hawu uvele abantu babecasukile. So mawukhuluma ngalo abamthandayo kodwa ngangashonga intembi yazi Nkosami ileyo nto yangiphatha kabi ukuthi angishongo kabi kuze kuvele inhlamba but ngiya understand ukuthi le yanto eyenza ukuthi ugcine usuthuka inhlamba usuke uthukuthele kodwa ayikubeki-ke kahle lokho ngeke ngise ngikufihlele. Yes into ecasulayo ukudinwa noma usuke uzwe into ongayithandi. Mase ngesikhathi uzwa into ongayithandi ungabe usaba nalo igama eliseduzane lokuphendula lokho mhlawumbe umtshela ukuthi angithandi indlela okhuluma ngayo o angihambisani nalokho okushoyo noma engabe uqinisile kodwa okwami ukubona ilokho ugcina usuthuka inhlamba. Kodwa ngoba inhlamba isiphumile usubukeka kabi ngoba inhlamba nje inento engathi awukho clean awukho right. Angifuni ukufaka isikole because isikole asingeni ndawo kule sixoxa ngomusic nokuthanda nabaculi nokubasupport. Siyabizwa guys. Yo kungase ngaba i-date ezivumelayo ke sonke ngoba cha siyaphuthelwa. Yazi uDecember uthathe wabeka la eduzane. Mawubeka la eduzane shuthi izinto zonke solobu usibamba online. Solobu singena kuona wonke ama live phela. Ngoba mhlawumbe kuzophuma i-date engasazivumeli. Hawu kodwa ngithi mina qhubekane nibhiyoze. Nalokho nje yabo le beef encane ayinkulu iqathe elincane le beef. Le beef encane idinga ukuthi sibhiyoze. Sibhiyozelane bayaya lapha kwi-boxing match. Hawu cha ningalwe no Cassper bakithi. Nihamba nje ni comment lokho okugadla okupositive. Hayi ukugadla onenhlamba. Yabo ukuthi wenzani manje Cassper yabo lezo nje ezwakala kahle into efundekayo.
kungabi inhlamba guys. Siyazama ukuyibulala lento leyo yokusidumisa ngenhlamba, siyazama ukuyibulala. Izobulaleka, izosala ibe ncane la izosala khona. Futhi ningizwe, angiyikhombi esayidini elilodwa. Kunalaba abavele bakhetha nje ukuthi kwathiwa Maskandi sasiyothuka inhlamba. Bazophela. Yazi ukuthi baphela kanjani? Ngesikhathi bebona ukuthi ayisagcwali lento, ayisekho nje, ayisenamsoco, iphela nya. Ngoba ayikho into enga-expire, kakhulukazi uma kuyi-behavior embi. I-bad behavior asifuni njalo ukuthi izo-associate-wa nokuba umZulu njalo. Guys, ukuthi understand, sigcina sesiphoxeke endaweni la uthola ukuthi besingekho isidingo sokuthi kube ne-comment enje. Ingobani? Kukhona ubuxhwanguxhwangu obenzeka ku-social media. Ngiyaxolisa ukuthi le video igcine la. Sisentweni yokumemeza, yokubhiyoza, yokujabula. Waze wasenzela iqiniso uMthandeni kulo nyaka, nalast year wayesenzele nganjalo ngengoma. Ngoba kuyona yonke lento esibizile nakusikhuluma njengogogo, esibizile ile ngoma asinika yona. Masikuba amancoko-ke abanawo. Guys, i-strategy esinje. Khona njalo uzothi ethule yena ngoba ezifundiswa kakhulu egcwele i-English elobe ufuna ukuthi akafundile. Mina kodwa ngikutshele-ke sithanda sami, ukube bekubeka wena noMthandeni nesikole oye kuso ne-degree namajazi akho ngobuhlakani, ngobungqondongqondo, ubuzosala. Yena-ke ashaye ukuthi wena unephepha oseke wama phezu kwalabaya abakuthinta la ekhanda, uyabo? La ukubizwa khona igama lakho mase uyahamba uye lapha estage, laba abagqoka amajazi amakhulu. Angigxeki-ke lokho, ngisho ukuthi mina le mfundo le isuke ize ukuzothini, ukuzo-upgrade impilo yakho. Ungayisebenzisi le mfundo le uku-undermine abafowenu odadewenu. Le mfundo le ikususa kwenye indawo ikubeke kwenye indawo. Wena mawusubona ukuthi kuyakhanya la, fundisa abanye ngaphandle kokuba undermine, ngaphandle ukuthi uzwakale usuzenza ngcono, uzo-upgrade impilo yakho ngesikhathi wena usushintshile. Izinto ezithile wazibuka kangcono because usuvula incwadi. Share i-information ngendlela e-right, yenza ama-corrections ngendlela e-right ngaphandle kokudelela. Yabo khona makuthiwa uhleka obhede English uvele ukuthi angihayize Nkosi yami. Angazi ukuthi wayengidina kakhulu-ke leyo part because i-English akusiyo language yethu. And into eshiwo nge-English uyakwazi ukuyi-translate ngesiZulu kube i-message ene-value efanayo. Ngo-2024 umncane usazohleka ukuthi khona obhede English. Angikhulumile-ke manje, ngiyaxolisa, bekungafanele kungene lokho. Sizobhiyoza guys, sizobhiyoza, please, siyabhiyoza. Thank you so much for your love and support. I appreciate you. Bye.